Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ushone oyedwa ingozini enyantisa yenzeke namuhla ekseni ku M4 Road First ngasemhlanga lapho okudlule khona umphefumulo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibula khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamulekele igama lami ngosibonga konke wakandwando mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Idlule nomphefumulo ingozi enyantisayo phakathi kweveni kanye neVW Golf namuhla ekseni ku M4 Road First ngasemhlanga. Abezosizo liphuthumayo baphuthume endaweni yesigameko bafica umuntu oyedwa esevele eseshonile. Imbangela yengozi namanje ayikazi ukuthi ngabe kube yini. Abantu badlulise amazwi endoduzo ezinkundleni ezokuxhumana. Uvusi zunguthe kwaze kwakube kube kulesikhathi esiphila kuso abantu bayashona ezingozini ezahlukahlukene sengathi umoya wabo ngalala ngokukhulu ukuthula. Ukaya lamantungu aphise khumala uthe awu siphila ngomusa Jehova ngenelela uma sekunje. Nkosi phakathi kwaze kwakuba abantu bama-VW angazi bakufundela lapho ku-driver ngoba emgwaqeni impela yibona nabo ababuye bebe nesandla esikhulu ekushoneni noma kwenzekeni kwezingozi. Umpilo lothu uthe Polo ogolf ngiyabonga nje abashayeli balezi monto angazi ukuthi basuke benani banobudedengu kakhulu emgwaqeni. Uphilisiwe Faith Ntshinga uthe zazibe izindaba sivuka ngazo ekseni nje sengathi umoya ushonile ungalala ngokukhulu ukuthula. Bafethu maningi kakhulu ama-comment angeke ungaqede wonke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo sengathi ke umoya oshonile ungalala ngokukhulu ukuthula.